Baye. Nifuna ngibe ngumfana wenu mina nginelisele inkomo. Ninginikwa ngibani? Ngiyacela nalapha empahleni. Impahla yesizwe ayiphatheke ngendlela. Akuthi imithetho ebekwa uhulumeni ayibonakale lapha esigodlweni iqala. Iloko nje mina engutuse kakhulu nezinye ke futhi izinhlelo ezikhulunywe uMEC ezibaluleke kakhulu nazo okusafuna ukuthi kuyohlalwa phansi bakwethu kwekuboniswana ukuthi kungasetshenziswana kanjani ngazo. Angifuni uqamba manga ukujabulele konke esikubekela etafuleni. Sengivala mhlawumbe ugcina uwesibili ekugcineni sengiphothula. MEC ngikhohle uyibika le ndaba. Kwafika la abelungu bamaJamani. Bathi mabefika la belungu bangitshena ukuthi bangithengela isigayo sommbila. Uthi angaze mina ngisitala isigayo sommbila ngizosenzani ngoba ngulimi kwambila lo. Bathi ke uzasigcina lapha osigcina khona. Mhlawumbe siyosebenza ngelinye ilanga siyozwa ngawe nje. Mase ngithi ke mina cha. Malethi isigayo sommbila. Thathani lesi sigayo manithe sami. Nisihambise emakhathini. La kulinywa khona ummbila, ubusika nehlobo, niyangizingile. Siyosebenza kangcono lapha ya. Yebo ngiyathanda emashobeni. Kunala ebenicabanga ukuthi mhlawumbe ngizokhomba khona. Ngingasathi ngikhombe mhlawumbe ngoba ngincenga ekhweni noma umdolomba cha. Sifana ayikho indawo. La singabe yini ngicabangela ini isizwe. Bengayithathela mina lo mshini ngithenga ummbila kubantu ngigayele ngikhiqize impuphu. Kodwa ngoba ngimnikazi wesizwe, isizwe siyimi. Ngizosilahlela bani? Ngathi cha hambisani la kufanele khona. Ilokho MEC ngakudlulisanga nje kunalokho isethulo nje la ngibambisana khona nohulumeni ne-private sector. Ngoba ngisazoyidonsa i-private sector ukuthi ibambisane nani ngoba ngiyazi ukuthi kwanina ngithwele kanzima kulula. Ngiyabadinga ukuthi beze bezonibambile. Ilokho ke nina besilo ebengifisa ukuthi nje ngudlulise through i-concept kaPatrice Motsepe engiyenza through i-foundation ye-Motsepe Foundation. Ngibhora ama-boreholes iZululand yonke umhlabathi weNgonyama Trust. Uwela eminyangweni wenu okuzinsiza kakhulu lokho. Kuningi esazokwenza nani nginisela ukuba iwona mnyango engifuna ukubambela eduzwe ilo mnyango nakhona hayi ngoba mhlawumbe kuphethe uMadlobha cha. Ngwana bekhaya impela kodwa nje asilime ukudla. Niyazi ukuthi iApula mase likhiqiza libani. Niyazi ukuthi iKZN umhlabathi weNgonyama Trust Award uyakwazi singakwazi ukufeed umhlaba wonke ngeNgonyama Trust. Ungasathi KZN iNgonyama Trust. iApula mawuthi khona udayisa ngo3 rand thina singakhiqiza ngo50 cent. uNkulunkulu sibusisile ngalokho. Bakwethu angisho ukuthi ngizoshumayela. Kodwa ngicela ukuba nje ngudlulise ngihlezi ngusho. Ngithi kholwani. Mina ngathi ngithatha lesi sihlalo bengiphila impilo yomjitha mina. Ephuzela ngenza konke lokhu. Kodwa isihlalo ngathi bangihlezi wathi usuke enye indawo manje enjani engcwele. Wathi ufanele ushintshe indlela owenza ngayo. Kwaba buhlungu ukuthi ngihlukana namabhodlela ami nezinto. Angithi lapho ke isobriety ithatha ekubeni uthi ugqoka ama senses akho akusondeze kuphi kumdali.
bese ethi umdali hawu usukhona amadlobo useduze kwami kade ngulindile izandla ke zakho ngikubonise lokho engakulethela khona lapha emhlabeni lokho ke engifisa ukuba isizwe sikwenze ukuthi Zulu sondelana kuye ukuze ukuthi ivulane izandla ukuze nibone ukuthi yini anibusise ngayo. Ngiyabonga kakhulu inkosi wena wendlovu